NgokukaJohane 16. Lokho ngikukhulume kini ukuba ningakhubeki. Bayakunikhipha emasinagogeni, yebo, siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Lokhu-ke bayakukwenza ngokuba bengamazanga uBaba nami, kepha lokho ngikukhulume kini, ukuze kuthi, nxa kufika leso sikhathi, nikhumbule ukuthi nganitshela khona, anginitshelanga lokho kwasekuqaleni, ngokuba benginani. Manje ngiyamuka, ngiya kongithumileyo, akakho kinina ongibuza ukuthi, uya ngaphi na? Kepha ngokuba ngikhulume lokho kini, inhliziyo yenu igcwele usizi. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke, ngokuba uma ngingamuki, umduduzi kayikuza kini, kepha uma ngimuka, ngiyakumthumela kini. Lapho esefikile yena, uyakuqondisa izwe ngesono, nangokulunga, nangokwahlulela, ngesono, ngokuba bengakholwa yimi, ngokulunga, ngokuba ngiya kuBaba, ningabe nisangibona, ngokwahlulela, ngokuba umbusi waleli zwe wahlulelwe. Ngisenokuningi okokunitshela, kodwa ningekuthwale manje. Kepha nxa esefikile yena, uMoya weqiniso, uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma, anibikele okuzayo. Uyakungikhazimulisa, ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele khona. Konke uBaba anakho kungokwami, ngalokho-ke ngithe uyakuthatha kokwami, anibikele. Kuseza kuba yisikhashana ningabe nisangibona, kubuye kube yisikhashana ningibone, ngokuba ngiya kuBaba. Ngakho abanye kubo abafundi bakhe base bekhuluma bodwa, bethi, kuyini lokho akushoyo kithi ukuthi, kuseza kuba yisikhashana ningabe nisangibona, kubuye kube yisikhashana ningibone, nokuthi, ngokuba ngiya kuBaba na? Bathi, kuyini lokho akushoyo ukuthi, yisikhashana na? Asazi ukuba uthini. UJesu wazi ukuthi bebethanda ukumbuza, wathi kubo, niyabuzana ngalokho engikushiloyo ukuthi, kuseza kuba yisikhashana ningabe nisangibona kubuye kube yisikhashana ningibone na? Ngiqinisile ngithi kini, niyakukhala nilile nina, kepha izwe liyakujabula, niyakuba lusizi nina, kepha usizi lwenu luyakuphendulwa lube ngukuthokoza. Owesifazane, nxa esabeletha, ulusizi, ngokuba sifikile isikhathi sakhe, kepha nxa esembelethile umntwana, akabe esakhumbula ubuhlungu ngenxa yentokozo yokuba kuzelwe umuntu ezweni. Nani-ke nilusizi manje, kepha ngiyakubuye nginibone, inhliziyo yenu ithokoze, intokozo yenu akakho onganamuka yona. 23 Ngalolo suku aniyikubuza lutho kimi. Ngiqinisile ngithi kini, lokhu eniyakukucela kuBaba egameni lami uyakuninika khona. Kuze kube kalokhu anicelanga lutho egameni lami. Celani, niyakwamukeliswa ukuba intokozo yenu igcwale. Ngikhulume lokho kini ngemifanekiso, isikhathi siyeza, lapho ngingasayi kukhuluma ngemifanekiso, kodwa ngiyakunitshela ngoBaba ngokusobala. Ngalelo langa niyakucela egameni lami, angisho kini ukuthi ngiyakunicelela mina kuBaba, ngokuba uBaba uqobo uyanithanda, ngokuba ningithandile nina, nakholwa ukuthi mina ngavela kuNkulunkulu. Ngavela kuBaba, ngeza ezweni, ngiyalishiya futhi izwe, ngibuyela kuBaba. Abafundi bakhe bathi kuye, bheka, manje usukhuluma ngokusobala, awusakhulumi mfanekiso. Kalokhu siyazi ukuthi wazi konke, awudingi ukuba umuntu akubuze, ngalokho siyakholwa ukuba wavela kuNkulunkulu. UJesu waphendula wathi, seniyakholwa manje na? Bhekani, isikhathi siyeza, yebo, sesifikile sokuba nihlakazeke, yilowo nalowo aye kokwakhe, ningishiye ngingedwa, nokho angingedwa, lokhu uBaba unami. Lokho ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Ezweni niyakuba lusizi, kepha yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe.